Umnyango uthi wenze konke okusemandleni ukuze uqinisekise ukuthi ukuhlolwa kuhamba kahle. Uthi manje sekuncike kubafundi. Angena nge-application, apply, ngena ngo-7 if you really want to do it. But I don't want to stay to the I'm very happy that you've stayed this long. I wish you well. And I know you will make us proud. You make your parents proud. Abafundi ke banethemba lokuthi kuzohamba kahle. So applied? Yes, ma'am. Okay, that's good. So what are you giving me? Already I have yellow in the bag, so... Oh, yellow in the bag. I'm hoping for the remaining 6? Yes, ma'am. KwaZulu-Natal, undunankulu wesifundazwe ehambisana nezikhulu zomnyango wezemfundo bavakashele isikole eMlazi Comtech. Uqinisekise izikole ezakhahlanyezwa izikhukhula ukuthi angeke kuphazamiseke ukubhalwa kwezivivinyo njengoba umnyango uyayilungisa lenkinga. Ngesonto elidlulile nje leli ngesikhathi umnyango wezemfundo usathi uready ukuqala izivivinyo kwase kufika sakhahlamezwa zikhukhula nemoya namandla ethe yalimaza ezinye zezikole zethu. Kodwa umnyango usewenze isiqiniseko sokuthi lezo zikole ezithe zalimala ziyalungiswa ngokusheshsha, esingakusho ukuthi asikho isikole esingathi asizukwazi ukuthi abantwana babhale ngendlela okuyona ngenxa yokuthi isikole silimele. Ucele umphakathi ukuthi weseke abafundi. Sithi abazali umphakathi wonke umuntu kanye nabothisha siyacela ukuthi baba support abantwana bethu. Ngalesi sikhathi badinga uthando oluningi, badinga isupport eningi, badinga ukuashorishwa ukuthi they are not ababodwa kulesi sikhathi. Isifundazwe iKwaZulu-Natal yisona esinesibalo esiphezulu sabafundi abaqale ukubhala uMatric namhlanje. iKwaZulu-Natal iphethe abafundi abaningi kakhulu, isona sifundazwe esiphethe abafundi abaningi ukudlula zonke izifundazwe eSouth Africa. Ingakho uDeputy Minister we-Basic Education alapha KwaZulu-Natal. Abafundi ke bathi kuzohamba kahle uma qhathaniswa neminyaka edlule. I just think that the matrics this year need to really focus because the baka brought it home and now we are going to bring it home. Njengoba ibuya ngamandla nje i-load shedding okumanje isesigabeni sesibili, uNgqongqoshe uMotshega uqinisekisa ukuthi lolu hlelo angeke liphazamise izivivinyo zikamatikuletsheni.